ngekhathi zami ke ngisaqonya impela nje ngisalishaya ikhanda seyisoka kunensizwa lana engangizwana nayo kwakuyaye ukuthi njalo mangabe sihlangana nentokazi enhle bese ethi but they just that nigga who is tired of her nonsense njoba simncoma bese ngiyasho nami ithi yeah man facts bro lento sengiyicabanga ke manje ukuthi yazi uma ngabe ukhethe based on ama looks ne physique usuke ugejile ngoba kunama realities empilo uma ngabe senindawonye ke manje nama realities empilo ekumele nibhekane nawo ubuhle usala ngaphandle nje yabo indaba ye physique isala ngaphandle ke leyo nto leyo bese kusala lokhu ke okungabonwa ke ngamehlo enyama. That is why kubalekile ukuthi ukwenze kokubili and by the look of things la emhlabeni izinto zamanga yabo njoba izinto zamanga nje lokho kubonayo okuya kuma 5 senses akho ikona okwamanga kakhulu lokho kwamanga ikona kwamanga ke lokho kunye ongakuboni ikona kanye okuyiqiniso lokho ngalesi sikhathi ubingelelo changes akhasha uthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo isiyona into ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Ya deception ke leyo uya deceived mawusa judge izinto based on ama senses akho lawa awu5 yabo. Ku beyond lokho empilweni ku beyond lokho ngoba uzogcina umuntu umthatha kanjalo bese ugcina sewuthi wena awuyona lento ebengicabanga ukuthi uyiyona njengempilo kwayisho changes sokusho wena kanjani wena uyiyona umthathe umbona ngoba wena ububuka ukuthi le ndoda ino 6 pack le ndoda ino 6 pack le ndoda le yazi ya trim trime njengo Asha njengo wow yabo amathathu akhe ngathi uLil Wayne yabo ubuka ngamehlo wena so ke uzowukhomba uma uzonotshwala ngoba I deception yonke leyo yabo. That is why the answers uyayithi there's just that one nigga who is tired of her nonsense because yazi ngisho kuthiwa umuntu muhle kanjani siyafika nje isikhathi la khona othola ukuthi ngempela life is demanding for both of you is demanding nje yabo hayi ukuthi kwenza yena ngamabomu lo wakho partner wakho cha life is demanding nje for both of you as partners yabo. Mhlambe sekukhona nengane la sekumele akutshele ngento zengane la non stop yabo sekumele nibhekele nama realities empilo. It's even worse ke nje for amantombazane because amantombazane noma abantu besifazane nje okwabo ke kuthanda ukuba inkinganyana because they can push these buttons all the way to marriage, to a marriage and a marriage ceremony and abanye abakwazi ukuhlukanisa nanokuhlukanisa ukuthi yini marriage ceremony yabo kanti marriage ayona usuku lolya marriage ceremony leyo marriage starts after mase sihambile thina sesidlile ukudla kweni lokho sahamba iqala lapho ke indaba going forward yabo. So ke ladies they can push to that point just nje ukuthi ushadile yabo just nje for that entitlement yokushada kodwa abe azi kahle ukuthi uyayiforsa lento uyayiforsa nje lento awu kungasikhathi singanani seshiye phansi kanti vele beyikhona ipossibility uzoshiya phansi kodwa nje for le deception ekhona for whatever reasons yilokho ongakuboni mina ukuthi ujule kukona ipoint lami lelo man yilokho ongakuboni mina ukuthi uqinise kukona lokho ongakuboni yazi ukuthi ungabuka umuntu lapho umjaje lo muntu lo yazi umjaje khona umuntu othi umbuka nje okay uvela nje lo ngathi uyathetha indlela iyona uma uthi uyafika yazi sizakhela abantu bethu thina zakhela abantu bethu ngengqondo
uthi mawuthi uyafika umuntu hayibo ave nice umuntu. Lento ifana nesikhathi umuntu esalalela kakhulu iradio, umsakazi engakamboni umsakazi. Amlalele amakhe nje. Amakhe based on lento ayizwayo lelizwe. Yabona nje bese kukhuluma sethi uDT Ngwenya wara. Uvela ucabange indoda ende esidudla njengoba izwi lakhona linjena nje. Yabo udisivekile wena. Kanti lokho ngakuboni kona okutrue akuyona lonto. Umuntu nje omncanyana ngomzimba. Yabo uzakhelela yakhe izwi wena. Uzakhela mina owakho wena umuntu. Yilokho ongakuboni okubalekile. Musondela kuyena umuntu. Okay nanguke manje. Siyaphambili nalo. Ngaphezulu phela ukuthi wena okay iphysics right uyabona iphysics well ku right lokho. Kodwa phela lokho kunyeke manje. Esimeni somoya ke manje usuzongena esimeni somoya ngoba phela esimeni somoya usukhuluma nangesimo somqondo lapho. Usukhuluma nangesimo somqondo ke lapho. Masukhuluma ngesimo somoya nje because usukhuluma ngesimo somqondo ke lapho. Usukhuluma ngesoul ke lapho. Uzothola ukuthi lo muntu lo nenhliziyo embi kanje uzomthola nje lapho. Kancane kancane uyamuzwa ukuthi uyabamba la. Phela you cannot do more than you think and you cannot think more than what you believe. Your beliefs and values. Lokho ngeke ukufihle. Ngeke ukufihle lokho. Uzothola uzobamba lapho ukuthi la manje mawukuthi nje wena nje ubheka nje lokho kubonayo wena ikona okuyikona. Lokho kubonayo nje ikona okuyikona, lokho kuzwile ikona okuyikona. Yabo abanye uthola ukuthi uhlanyiswa ukhawu nje. Uhlanyiswa ukhawu uhamba ujwayele lento ekuthiwa hedonic adaptation, psychological hedonic adaptation. Uzojwayela ukhawu songujwayele, yabo. Then there are realities ke zempilo. Lento ifana nani? Ifana angithi yabona into ukuthi yonke ngikhuluma ngo5 senses ngoba nawo lo ekakhawu sengikhuluma ngocansi ke nawe umuntu esifazane mawuthi uthola ukuthi umuntu wakho nje uyambona ukuthi uyanabisa ngempela. Is that for that reason nje nina yonke enizoyihlalela lapho hayi buamanga lawo disivekile, yabo. Okunye ke lokho kokuthi uthola ukuthi niyaganga niyantshontshana nomuntu niyantshontshana niyathandana wazi kahle ukuthi lo unomuntu wakhe nawe unomuntu wakho. Yes, niyayintshontshana nje kumnandi because stolen water is sweeter. Niyantshontshana kumnandi kumnandi niyantshontshana to the point ukuthi ngempela ningaze nidisiveke indlela enisuke senidisiveke ngayo nigcina ningasaboni ukuthi sekuyabonakala lento eniyenzayo bese niyabanjwa ke. Mase senibanjwa ke bese ke eyakupha ke umuntu athi ke ithi indoda ke hamba kuyena ngiyakupha kuphelezele ufike qithize kuyena nawe angithi nina niphusha umshikashika bese ithi indoda ke hamba ithi ndoda ngiyakupha nango wakho sekowakho ke manje hayi ke ngeke usamfuna ke, yabo. Ngoba phela manje kuza nama responsibilities akhona. Lokhu lokhu ka physical it's a deception. Lokhu ka physical i deception yonke leyo. Lento ka 5 senses i deception. Yazi ukuthi abanye abantu ababuya kwi near death experience baye besho bethi hey yazi ngihlangane nento more real than this thing is not real. Ngihlangane nento more real than this. Yabo, things were vivid. That is why kukhona ma uvula i-third eye yakho activate clairvoyance, clear cognizance, clear hearing, clear sight and all of those things because lokho iveilile so ungalinge ukhethe upartner based only on those things. That can be just one part of the puzzle. Not ukuthi it is the whole puzzle ukuthi wena nje uhlanyiswa ukuthi nje ufaka ublonde, uhlanyiswa ukuthi nje ngisho nezinto ezimaterially ke to that point. Ngithi yabo still nalapho ngisakhuluma ngo-physical khona okungabona kusizana ukuhlala kwi-double story nje miserable. Thola ukuthi miserable wena uhlala kwi-double story yonke into physical yes is there. Yazi khona imizi ekuxakekiwe kuyona mubheka wena kodwa uthando lokhona impilo ekhona iyababazeka.